King, khululeka khululeka. Hayi hayi, lento obuyenza lapha ya, kodwa ngayeka phela ngoba ngabona le yakho no 2 plus 2, ngabona ukuthi Ingekho lanto leya. Ingekho phela. Wayibona leya, hayi, ayikekho ke. Ayikho into engayiboni mfethu, bese ngithi nami ayi. Ke leya. Akwakumele ukuthi ungixolele, mngani wami, mina lo. Hayi, ngabona Gwajo ukuthi lapha mfethu nawe uyahlanganisa. Wayibona lanto leya. Ngayibona, ngayibona. Yayikhathwe yimi lanto leya. Ngabona ukuthi wena ungqondo ngqondo. Wajabula, ngathi mina hayi, kumele senze into phela abantu abazokuhlonipha ngayo. Inkomo leya yathengwa yiyo lensizwa leya, angifuni sibize ngegama. Gwajo no bastard. King, uyazi yasebenza doda, asabuzi. Ah, ingakho phela Gwajo nami ngathi angifuni ukukuphazamisa, yabo yabo. Mina hayi, mina ngabona yonke imove, ngathi angifuni ukuphaza. Phela laa nto kuthiwa wayihliphisa wena, yayizolimala, yayizolimala. Kakazi ngabatshela abafuthi nginabo, bathi uKing uma kwayihliphisa le nto ingayinkinga kakhulu, ngoba phela eyi, zama ukukhanda, yabo. Hayi, mina Gwajo mfethu ngabona ukuthi nani nje uyibonela inyoni nawe, and ayikho futhi vele lezi inyoni Gwajo. Mina ngiyajabula mazikhokha ngoba izona ziqola abantu, yabo. So ma ukhokhisa zona ngqo lezi inyoni ezifana no 2 plus 2, ngiyajabula mina ngoba ikhombisa ama iyakhokha wona le nyoni le noma yakukhokha. Kakhulu. Yakho. Kakhulu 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 kakhulu. Inkomo ithengwa ubani? Ithengwa ubani inkomo? Hayi no, eyakhe, kwangeyakhe, kwangeyakhe. Hayi hayi, ngcono ke bayithengwe yena inkomo phela manje phela. Eh, kodwa Gwajo mfethu, nawe mfethu, No, kahle kahle ivele ikho unazo, yabo. Uvele unazo, kungukuthi ke imina engangihlanganisa ikhodi nje ukuthi into nobukayo ebona ukuthi kuyasetshenzwa. Yabona ukuthi hayi, into yangempela. Ayi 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 ayi, uyawaza lama content. Ayikho into eseyenze. Ha ha ha, hayi mina Gwajo, uma kudle wena futhi ngiyajabula mina mfethu uma uhlukanisa zona lezi dididi. Into engeke eziminingi ngiphathe kabi uma kuthiwa kuhlukaniswa abantu, uyabo. Kodwa mfethu uma uqophe laba kube yibona abayikhiphela inkomo yabo, futhi kuphinde kube uyena okunikeza wena imali. Vele ngiye ngenze kanjalo, King. Hayi no, ngajabula. Kufanele nabo babonga ukuthi siyazana nawe, ngoba eyi, ngale kwaloko eyi, ngangizoba nenkinga. Onabo onabo banakho ukungi-understanda nokubuka into zami ukuthi Hayi bo, bayakulandela kakhulu kakhulu, basebethukile nje, yabo. Deep down nje vele ngabo ukuthi scash, but kodwa ke angikwazi ukusiqonda ngqo ngoba khona wena, yabo. Ya, ngabe ngiyabonga. Hawu, lapho sengithi awubheke uGwajo uthi kade egula, ngathi awuzwa. Hey, lapho kade kuwumqemane engenalutho. Lapho umqemane, mngani wami, naye iyakhuluma nayo, ithi ya ya, ngikutshelile, kodwa ayikwazi uku-acta leyashandisi, bethi ngayibamba mina. Ya, kuthi vele kahle kahle lento yekhamera wayiqala, wayiqaliswa yimi kusuka kudala, yabo. Akusafani manje, useyazama, yabo. Wade engekho social media. Yimi engamdonsa, ngathi hayi mfethu, kuyaphileka nangalawo, yabo. Sase siyenza-ke. Hhayi. Sebeqhamuka-ke nabanye, kodwa nje ngasho ngithi yena muntu nami ngathi ngamvusa kule zinto zokushutha. Kusewumfana omncane loyana. Phela leya mfana ngambamba mina u-2 plus 2 ukuthi umfana omncane obeyiqolela abantu nje kakhulu wena khuzana, ubaqedile abantu ebashaya, ngiyakutshela mina ya, ubashaye kakhulu. Baningi futhi abebefika kumina before besho bethi sishaye u-2 plus 2, 2 plus 2. Kuwukuthi nami-ke mfethu angivele nje ngisuke nje ngigxume ngihlale ngishaye umuntu, ngiqale ngimbheke ukuthi umonakalo awenzayo ungakanani, uyabo. Njengosigujana. Njengosigujana, usigujana ubesebheda because Uqedile usigujana, eyi. Ubefika nje ubonakalo bese yitshela ukuthi yena angabhekana nami. Yazi ukuthi njengamanje sekubuhlungu nakithi ke sibukayo, ngoba eyi, yazi ngiyafika emzini wakhe sibizile enyangeni ezidlule. Ngiqala mina uma ethuma abantu afune ngishiye ilephu. Hayibo. Sekubheda ngempela, sekubheda ngempela isimo somnotho. Eish. Ha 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 ha. Ijampile mfethu, eh? Ijampe kakhulu. Kahle bonke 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 balele phansi. Lezi ezinye bokuhambe nazo. Balenge wangikhalela, washo athi indoda, yabona sasisebenza laphana ya, ngangiyenza imali nge-online ngama-video ongiphusha ngawo ngingakhokheli, but ya manje ngigaxele amakhosikazi ahamba awu-2, kusele yodwa. Ha. Ahamba awu-2, nema ihamba njengamanje sekuphoqa ukuthi akathole Umjida loyana ahamba naye, mayihamba ihambe serious ngoba imoto ayisekho, sekusele nje ikhwidi egcekeni. Yawo, kunzima, hayi, kunzima ngempela. Yabo, ngamtshela athi mina ngingakubuyisa online, ngingakuvusa mina, cause njengamanje vele into efunekayo funeka i-trend, kodwa baba ukhokhi wena, inkinga yakho. Ngathi inkinga yakho ukuthi awukhokhi. Uma imali misikhona, awufuni ukuthi umuntu ode kuphusha umjabulise naye, yabo. Because thina sikhanda umsebenzi osuke ungekho, sukhanda abantu beyibonisa lento ikhona, uyabo. Kodwa uma esedla yena bese akhohlwa ukuthi hawu, kune-idea kaGwajola, uyabo. Yabo, yabo nje ividiyo yokugcina eseshaya naye eGoli, ngithi ugqilaza inkantolo, yayingekho lento leyana. Yayingekho leya nto leyana. Iyacishe ifane, iyayifana nse. Yimi engangiqhamuke nayo, ngathi asiyenzeni, yabo. Ifana nse phela leya. Mase ngibuya, mase kumele ngikhokhele imali yami, ayo vele wangakhokhela, ngaqala khona ukuyeka nje ngoba ngathi awusangibona bunje nanaye. Phela le nto ifana nse nale ka 2 plus 2, into engekho. Ekhandiwe, kodwa ngenxa yokuthi suke sikhanda umsebenzi wakhe ukuthi abantu bebone isiqi. Asekugcineni kuthi odokotela bafuna ukukhokha abanye, iningi labo, yabo. Angithi phela bazi ukuthi ibona efuna bathatha imali kubantu. Manje bangabe usubakhandela ke manje, bona bazi ukuthi hayi, kusho ukuthi bayalahla. Yabo, kanti thina suke siqhamuke ne-content ukuthi nayo i-content abantu beyibuke, beyithembe futhi. Oh, le uyashaya, washaya leya nto imoto kaSigujana le yayizowina le ke, uyimoto kakabhubesi, wayishaya engathi uyithathaphi into nje. Kodwa umncwabile loyana, ulele phansi man, eyi. Into emshayayo Gwajo, uvela afuna ukuphikisana nami, kanti akayazi ipower yami iyonke ihamba. Angithi uyangizwa namanje. Ngoba nayo le ye-video le yamdayisa, le yasemanzini, xa yona yamdayisa kakhulu ngoba u-Real TV wayem-edithela, wahluleka ukum-edithela le leyaya, yamveza nje ebantwini leyana.